Siyabongile egameni likaJesu. Hallelujah. Jesus. Tata Thebethe ungabaleki tata. Kusamele khona nje la esikumele ukuthi sidlule khona kafushane egameni likaJesu. Ngifuna nje ukudlula kule nkonzo. Yeah. Angifuna ukuphazamiseka. Ngizogcina ngayo ngingaphazamiseki. Bengingafuna ukuphazamisa lesi sikhathi. Bekumele ngabe bacele mina ukuthi mina esikoleni ngenza i-accounting. Yeah. Ngenze accounting. So manje that's why lokho kuyibalo kulula njena la kimi. Uyabona? Ngakushayela enye imaths enzima kabi. Multi 77 times 80, I can give you an answer now because ngine calculator lana kimi. Yeah, abantu abenze accounting abafana njengomgaka. Ake sithi Tatu Thebethe sithi noma beyiswa tie ufeni. Kancane ngathi sebeqedile Tatu Thebethe. Ufuna ukuyidlulisa. Jesus. I-total amount yethu isashoda bazalwana. Imali Noma beyiswa no. Lord is your Jesus. Noma beyiswa Vamos a escuchar el sonido más anual. No me hizo no me hizo Siyabonga libalwa jula phakathi. Siyabonga wena uhlezi esihlalweni sakho sobukhosi. Baba wethu namandla ngalithizwi lakho. Esihlalweni sakho sobukhosi.
Baba wethu namandla okuvutha amalanga bomlilo. Baba wethu namandla okathu Daniel. Kawubona umsele wamalanga bomlilo. E-altar lakhe ligcwele. Kawabona amalanga bomlilo. E-altar lakhe ligcwele. Egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu namandla okathu Daniel. Wena onwele zakho zinhlophe njengoboya bemvu. Baba wethu namandla athi wena uthwale umkhwale wegolide. Baba wethu namandla athi esihlalweni sakho sobukhosi kuvutha amalanga bomlilo. Baba wethu namandla nakule ntambama ake uvuthise amalanga bomlilo. Baba wethu namandla phakathi kwethu egameni likaJesu waseNazaretha. Athi umhlabeleli vuthisa umlilo wakho Jesu. Uvuthe njalo empilweni zethu. Uvuthe njalo enhliziyweni zethu egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu namandla sibona ama-chains ayancibilika. Sibona izibopho ziyaqashuka ngenxa yamalanga bomlilo kule ndawo egameni nasegazini likaJesu. Baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Sibonga igama osinikezele lona. Sibonga igama elingaphezu kwawo wonke amagama. Baba wethu namandla elithi izwi lakho wonke amadolo ayoguqa egameni likaJesu. Zonke izilimi ziyofakaza zithi uJesu inkosi. Baba wethu namandla simile nakule ntambama. Ake usephathe uNkulunkulu ongcwele. Ake usephathe libono lethu laphakathi. Ake usephathe Jehova. Baba wethu namandla ukungena kwethu kule ndawo akukafani nokuphuma kwethu. Baba wethu namandla siyathandaza egameni likaJesu. Siyathandaza egameni likaJesu. Baba wethu namandla sikhulula ababoshiwe ngegama likaJesu. Sikhulula laba ababoshelwe izinto zabo egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu namandla have your way. Arise upon this place ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Bayethe uNkulunkulu ongcwele. Bayethe libono lethu laphakathi egameni nasegazini likaJesu. We thank you, Master. We thank you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name. Ake ushayele uNkulunkulu izandla nakule ntambama. Ake ushaye izandla kakhulu phezu kwekhanda lakho. Siyabonga ungahlala phansi mntana sekhaya. Just give me only a few minutes. So bese singasekho kule ndawo. Read with me in the book of John, chapter 15. Sifunde from verse 18. Wehle nayo egameni likaJesu. Incwadi kaJohn, chapter 15, verse 18. Izwi lenkosi ngokwencwadi kaJohane sahluko 15 from verse 18. Yes. Isihloko sendaba inzondo yezwe. Zondo yezwe. Uma izwe linizonda niyazi ukuthi langizonda mina ngaphambi kwenu. Hey! Awuphinde futhi. Uma izwe linizonda Uma izwe linizonda niyazi
ukuthi langizonda mina. Yazini nani niyazi bazalwana oyazini ukuthi laqala lazonda mina qala before lizozonda nina. Why lizozonda nina? It's because laqala lazonda mina qala, which means mina ngihambe phambi kwenu nina nalandela ngemuva. That's why lizonda kangaka. That's why nizondwa kangaka. Akuzondwa kahle nina, but kuzondwa lona owaqale wahamba phambi kwenu ukuze nina nivuke base bayanizonda. Uthi uJesu yazini ukuthi uma izwe linizonda kangaka, inzondo ayiqalanga ngani, but inzondo yaqala ngami, yaqala ngami eCalvary. Mhlazane bengikhafulela ngamathe kwakusho khona inzondo, kwaqubuka inzondo phakathi kwabo. Ngalesikhathi lesi bengibethele emnqamlezweni kwaphuma lento ekubona ngaphakathi. Ngalesikhathi lesi bengishaya babekhipha lento engaphakathi kubona. That's why bangizonda kangaka. Kahle hle bayamkhaphela thi noma beyiswa thi Funda mama, funda. Verse 19. Verse 19. Uma beningabezwe izwe beliza kuthandwa kwalo, kepha lokhu ningesibo bezwe. Anisasibona nina bezwe. Kodwa nganikhetha mina ezweni. Ayophinde futhi uphinde. Ningabezwe Uma nina benikade ningabezwe, izwe beliza kuthandwa kwalo, izwe belikade lizothandwa kwalo, kepha lokhu ningesibo bezwe. ngoba nina nisasibona bezwe. In other words, izinto zezwe ayisekho kunina, izinto zenu sengikuKristu nina. That's why bangeke baze banithanda, because anisenazo izinto zezwe. Nina senikhuluma okwahlukile kunezwe. That's why bangeke baze banithanda, because it's two different languages ekhulunywayo. Bona bakhuluma kwezwe, kepha nina nikhuluma kaKristu. Kunomehluko ulimi olukhulunywayo. Uthi uJohane ngalesikhathi nina nisesezweni izwe belikade linithanda, but ngenxa yokuthi seniphumile ezweni nezwe laphuma futhi kini, so bazonizonda njengoba nami bengangithandanga nina bazonithanda kanjani. Sometimes kunamanye ama-families nje ayizondayo ifamily yakho, but wena awazi umsuku ukuthi yini. Bayayizonda ifamily yakho, but wena awazi ukuthi isizathu sokuthi bazonda ifamily yakho yini. But ngendlela abayizonda ngakhona nawe ngendlela abangakuthandi ngakhona. Ake uthi Mark, it's because mina ngakhethwa. Funda mama, funda 18. Funda 18. Uma izwe linizonda, Yes. yazi ukuthi langizonda mina Yazi ngaphambi kwenu. Langizonda ngaphambi kwenu. Yes. Uma beningabezwe izwe beliza kuthandwa kwalo, Yeah. kepha lokhu ningesibo bezwe, kodwa nganikhetha mina ezweni. Kodwa nganikhetha mina ezweni. Kungalokho izwe linizonda. Yeah, kungalokho izwe nilizonda. It's because nina nakhetha ezweni. That's why your family hates you so much, because when you are the chosen one in your family, if you are the chosen one, bese ngeke bahlale bengakuzondi. Bazokuzonda ngisho lapho hamba khona, because you are the chosen one. Wena waphuma ezweni uthi mina ngakukhetha, uma sengikukhethile ngase sengikubeka endleleni yami engcwele. That's why izwe lizokuzonda kangaka nje. Izwe lizokuzonda ungenzanga lutho, izwe lizokuzonda ungazange ukhulume. It's because abazondi wena
but bazonda lona ohamba naye, because uma uhamba naye lo ohamba phambi kwakho kufanele ukuthi bakuzonde, because bazonda yena kuqala ngokuthi yena uhamba phambi kwakho. That's why they hate you so much. But let me tell you something, even if they can hate you, akunankinga, because you are the chosen one. They can hate you, but I don't care, because you are the chosen one. The chosen one, indlela yabo ngeke ibe lula. The chosen one bazohamba ekhinsini. Why? Because they are the chosen one. Athi uNkulunkulu, you didn't choose me, but I chose you. That's why uthi mina nginkhethile. Nina zange ningikhethe, but mina nginkhethile. So it means when we athandwa amazulu, uma uthandwa amazulu abantu bazokuzonda. Kufana njengomntwana owenza kahle ekhaya. Uma wenza kahle uthandeki kwabanye abantwana, because wenza kahle. Hayi ngathi ngakhuluma namhlanje, uma wenza kahle emazulwini vese izwe lizosonda, alizondeli into. It's because wena wenza kahle emazulwini, God loves you. Jesus loves you. Jesus loves you. Noma bengakuzonda, but there is a man ethandayo. There is a man who died for you because of his love. Ubane bengasinjalo. Bebengabukisa ngathi kulomhlabelele enguthandayo athi we are the chosen generation. Hey, but we walk in the power. We walk in the miracles. We live the life of favor, because I know who am I. If you know who you are living the life, just the life of favor, because you know who you are in Christ. You know who you are in Christ. Don't worry about those people who hate you. Ungakhathazeki ngalabo bantu laba bakuzondayo, because you are living the holy life. You are living the life of favor. God favors you. If you are the favored one from the heaven, even if they can hate you, kulo mhlaba esiphila kuwona, but akusona indaba. Batshela ukuthi bakuzonde, baze bakuzondisise. Bakuzonde ngoba le nzondo yabo isesencane. Abakuzonde base bakuzondisise. Ngisho emsebenzini osebenza kuwona, abakuzonde bakuzondisise. Ngisehlaleni lapho hlala khona, abakuzonde bakuzondisise. Why kumele ukuthi bakuzonde? It's because you are the chosen one. Izwe lizokuzonda, alizondi kepha wena lizonda lona owakubizayo, lizonda lona owakubizela ekhanyeni, lizonda lona owakubizela ensindisweni. Athi uDanyeli ngababona abanye bedumise ekhaya ezulwini, but abanye babehlezi esihlalweni sobukhosi belinda ukwahlulelwa. I don't know ukuthi wena uwela kiphi icategory, but I'm here to tell you ukuthi ngalesikhathi udlule emhlabeni ake ulinde ufike umdumise, uthi cherubim neserafina zimana zimemeza kuwena sithi wena uyingcwele, wena wethu uyakhazimula, wena wethu uyingcwele. Lalela, we are not here ukuthi sizodlala, but we are here to serve him. We are here to give him praise. We are not here. Problem yabazalwane, abazi impilo iyabiza bazalwane. That's why Mamnomsa wasilanda ngegazi. That's why wasilandele ekuphileni enginaphakade. Sizophila impilo enginaphakade. Sengihambe kangaka kuthi ngesikhathi sokugcina bese ngiyosha nalabo bangenzanga kahle. Hayi ngizothi namhlanje Nkosi ake ubambe inyawo zami, ake uqinise inyawo zami, ake uqinise amadolo amabuthaka, ake ubambe isandla sami, ungihole ngingahambi ngokwazi nangokuhlakanipha, because uma ngihamba ngokwazi nangokuhlakanipha ngizohamba ngilahleke endleleni. Angisafuni ukulahleka. Mighty Jesus. Oh, hallelujah. Angifuni
ngifuna ukulahleka Jesus. sengikhonza iminyaka engaka bese ekugcineni ngomzuzu wokugcina izwe selingizonde kangaka izwe selikhulume kabi kangaka ngami bese ngiphinde ngiyosha nalo bese ngiphinde ngiye nabo esihokweni. Bazalwane, asibambeni inyawo zethu sithi Nkosi iqinisa amadolo ethu abuthaka. Yes, Jesus. Nkosi uJesu wathi umhlabelelo ubamba isandla sami. Nkosi uJesu ubamba isandla sami Nkosi. Ubamba isandla sami Baba. Kunabantu namhlanje izwe ngenxa yokuhlekwa yizwe babona ukuthi ngcono babuyele emuva because abasenabaphelelwa sebenother thing they call it's a low self-esteem. Abasenakho ukuzumela ngenxa yezwe. But namhlanje ngizokunikezela elithi iBhayibheli uNkulunkulu wasinikezela amandla. Nkosi uJesu wasinikezela amandla esithi uma simemeza ngawo sithi aba baba sinamandla bazalwane esanikezelwa wona ekhaya ezulwini athi noma isitha sibhodla siza ngakimi but angiphelelwa ngamandla instead ukuthi ngiphelelwa ngamandla ngiyafeyisana naso isimo. Lalelani bazalwane, kunabazalwane asebephelelwe ngamandla ngenxa yokuthi bakhulunywa kabi, but I'm here to tell you ukuthi ungasaphela amandla ngenxa yesixuko sibona phambi kwakho. Abazalwane ngendlela abasebesaba ngakhona akasinikezanga umoya wokusaba but usinikezela umoya wamandla nesibindi. Angazi ukuthi wena yini lento yenza ukuthi ungabi nesibindi. Ingathi ngake ngikunikezele lamandla engawamukelisa, ingathi ngake ngikunikezele lo moya engawamukelisa. Zela amandla athi umhlabeleli nokuba amandla ayatholwa. Asatholwa lamandla not amandla okuthengwa but amandla ukuthi mawuza kuyena uthi Baba give me power every hour to be true. Ngipha amandla kosokubhekana nesimo. Uthi ngiyazi ukuthi izwe liyanizonda because ilaqalela zonda mina qala before lizosonda nina. Nina uma senizondwa mina ngaqale ngazondwa kuqala. Nina in other words ningasakhathazeki, nina ningasahlupheki ukuthi izwe liyanizonda izwe lithandi. Because kunabanye abantu abangathandwa even kuma families wabo ngenxa kaKristu Jesu, ngenxa yaleli vangeli. Abanye abathandwa ngisekuhlaleni baze bakubize ngomama umfundisi, but ngizothi because you are the chosen, I chose you, I chose you, I chose you. Ngakukhetha wena. Elithi iBhayibheli ngakwazi usesesibelethweni sikamamako wena useseyihlule, but mina ngakukhetha ungakabi lalela bazalwane. Lamazwi lana azokhulunywa uJohane akhulunye emandulo uNkulunkulu ekhuluma nomprofeti wakhe athi wena ngakwazi useseyihlwile esiswini sikamamako, but I chose you. When you are the chosen one, if you are the chosen one, akunamuntu ongama phambi kwakho. If you are the chosen one, ngisabathakathi bangakuvukela endleleni bazomangala ukuthi kahle hle wena uphumelela kanjani. Bazomangala ukuthi izinto zakho zenzeka kanjani. Bazomangala ukuthi abantwana bakho baphumelela kanjani. Abanye bazoze bazokunokhela bathi ake usise la kumele ukuthi usise uye khona, la ohamba khona ke usise khona. Bathi uma bekufa ubathatha ubaletha lana, bathi uma bekhena bathola umshego ushabalala. Athi uJesu nguye namhlanje, uJesu nguyizolo, uJesu nguyena ngaphakade. Bathi uma bephuma baphume bemangele bathi yiyo lenyanga lento ihambayo, besuthi ngihamba inyanga engaphezulu kwazo zonke inyanga. Inyanga enkulu ikhona lana kuJesu. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Lena yethu engaphathi ishobe engaphathi isikhwama. Igama la uJesu. Athi uma ekhuluma ngisho imimoya iyamlalela.
Ngelinye ilanga lithi iBhayibheli uma yewelela ngaphesheya emagadana uthola indoda eyayiqhelwe imimoya for years. Uthi uma yefika iyabuza le ndoda ithi sinamsebenzi muni wena ndodana kaNkulunkulu ophezu konke, sinamsebenzi muni nawe Jesu? Ingathi ngakhuluma namhlanje ngithi even amadimoni asekuhlaleni wakho ayazi ukuthi wena uhamba noJesu. Ngisinyanga zasekuhlaleni wakho siyazi ukuthi hamba noJesu. Siyakwazi ukum-identifya umuntu ohamba noNkulunkulu, siyakwazi ukum-identifya umuntu omphethe ubuthathu bezulu. Ngisinyanga sangakini, ngisabathakathi abasatshwayo, ngisamadebele oshiphansi asatshwayo ayakwazi uku-identifya because wena une-identity. Kanti wena uthi uma uzohlangana nenkuzimalanga yomthakathi izothi kahle hle ungasondela eduzane kwami wena isuke isizwe kanjani? Kunezinye izinto bazalwane esinazo esingayiboni ngamehlo enyama but abakwazi ukuthi bazibone. Kanti why bezokutshontshela isibusiso sakho? Because bayakwazi ukusibona. Ngathi ngasho nje bazalwane ngithi to fight the spirit you have to be in the spirit. Ukuzwazi ukuthi ulwe nemimoya kumele ukuthi ube semoyeni uzokwazi ukuthi ulwe nemimoya. Ngeke ulwe nemimoya usenyameni ngokuba inyama izovuka, kanti uma usemoyeni inyama iyathotshiswa bese sekuvuka lona ongaphakathi kwena. Ngisho noma ngabe kuthiwa uhlangabezana nempi engakanani, ngisho noma ngabe kuthiwa uhlangabezana nempi enkulu kangakanani, but because inyama incindezelekile lona ungaphezulu. Sihamba njena abazalwane lana simonithiwe, sigadiwe ubusuku nemini. So but thina singabazalwane siyadlala nje bazalwane, sidlala uBlack Mampatile. Life is too short bazalwane, life is too short. Impilo kumele siyi-enjoy sikuKristu because kunefu okumele ukuthi lisuswe, kunefu ekumele ukuthi lisuke ukuze sikwazi ukuthi simbone owabona uDaniel uma yaqeda ukuphuma emphandini weingonyama. Lithi iBhayibheli uDaniel uthi ngangilele ebusuku ngase sengiba kumoya ngambona yena ehleze esihlalweni sakhe sobukhosi. Uthi esihlalweni sakhe sobukhosi kwakuvutha amalanga bomlilo. Uyofika nini kuleso stage? Umbone engumsindisi, umbone engumphilisi, umbone erestore yonke into yakho. Kumele ukuthi size sizofika kuleyo position. Uthi ngithi uma ngibheka ngambona ehlezi phezu kwefu, ifu elalihamba naye, yena ehlezi phezu kwefu, ifu lingaphansi kwakhe, yena uhlezi phezu kwefu. Ifu liyamuva limuva naye, lithi ifu malimuva limuva naye, yena uhlezi phezu kwefu. Yebazalwane, sometimes siyahlala phezu kwefu singaboni ukuthi sihlale phezu kwefu. Ukusho kanjani lokho mkaka? Wena uphumelela abakhwephele baze babuye bazobuza bathi kahle hle uphume kanjani egeyithini ngoba besikade sesiqumile ngempilo yakho. Kanti ifu lifike lakuphakamisa, wahlala wena phezu kwefu, wahlala phezu kwedwala lakuphakamisa idwala lakwezela ngaphesheya. Kwenze njani? It's because yena mawuhlezi yena nawe uhlala naye. Elithi iBhayibheli one day uMoses mayekhuphuka entabeni, intaba yasibekelwa yifu, uMoses wahlala phakathi kwefu. Ingathi ngasho namhlanje ngithi webazalwane, ingathi singahlala phakathi kwefu because uma sihlezi phakathi kwefu there is nothing engasithinta. Uma sihlezi phakathi kwefu ngisho namathakathi uma beza angeke babone thina but bazobona ifu. Lithi iBhayibheli uma yadilika uMoses wadilika
uma bembheka ubuso bakhe sebushintshile, ubuso bakhe sebugcwele inkazimulo. Lalela mntana sekhaya, ubuso bakho ngathi bungahlala ipresence kaNkulunkulu, ubuso bakho ngathi bungahlala ubuthathu bezulu. Everywhere lapho uhamba khona uhambe webethe inkazimulo, ngoba inkazimulo angeke ikushiye, but wena oyoshiya inkazimulo. Ngiyathandaza namhlanje ingathi inkazimulo kaNkulunkulu ingasibekela le ndawo, isibekela umuzi wakho, isibekela ifamily yakho. Inkazimulo kaNkulunkulu ayihlale phakathi kwefamily yakho, bathi noma befika ebusuku ama-devil worshippers athi azofuna wena, angatholi wena, but athole inkazimulo ihlezi phezu kwekhaya lakho, isibekela ikhaya lakho. Noma besifuna asitholakali ngenxa yenkazimulo. Kudala besifuna basifuna left, right and center, ngenxa yenkazimulo asitholakala, because we are the chosen. If we are the chosen, noma bekufuna wena usibekelwe inkazimulo. Ngiyayithanda indaba kaMoses elithi iBhayibheli leli lami engilifundayo. One day babekhempile ehlane, uMoses ebeka ithende lokuhlanganyela ngaphandle, elithi iBhayibheli kwaba yiloyo naloyo owayefuna inkazimulo kaNkulunkulu, owayefuna ipresence kaNkulunkulu, wayephuma ethendeni lokuhlanganyela. Ngelinye lamalanga bathi behla uMoses, bafike bangena phakathi ethendeni lokuhlanganyela, bafike bahlanganyela. Lithi silently ifu lenkazimulo lasibekela ithende, akwangabi bikho ophumayo, akwangabi bikho ongenayo, bonke babe phakathi basibekelwa yifo. Ingathi ngiyathandaza namhlanje ngithi bonke abaphakathi kule ndawo ingathi bangasibekelwa inkazimulo. Ngiyathandaza namhlanje ingathi uNkulunkulu anganifukamela ngefu lakhe, ingathi uNkulunkulu anganisibekela phakathi kwezitha zena, ingathi uNkulunkulu anganilwela izimpi zena, ingathi uNkulunkulu angangenelela phakathi kwesimo sakho, ingathi uNkulunkulu angakulwela impi yefamily yakho. Ngiyathandaza egameni likaJesu ukuthi bangasaboni wena, bathi mababone the presence of the Master, the presence of the High God. Lalela lithi iBhayibheli akwangabi bikho khonayo ukuphuma, akwangabi bikho khonayo ukungena ngenxa yenkazimulo. Abazalwane sesiyathandaza ingathi ngakhuluma namhlanje. Be the chosen one. Yiba ngomunye walaba abakhethiweyo, yiba ngomunye walaba abathuziweyo. If you are the chosen one, noma emsebenzini ongakwenzela iyelekene, but because you are the chosen one, so which means you are not alone. Uhamba nobuthathu bezulu, bathi uma ungena phakathi kwi-program, bathi kwenze njani, kunento esingayitholi ngawe, kwenze njani. Ake uphume uphinde ubuye bese ethi uNkulunkulu emazulwini, I am with you. This case we are dismissing it, we are dismissing it. Lalela abazalwane, be the chosen one, be the chosen one, be the chosen one, be the chosen, be the chosen. What you did not choose me, but I choose you. Yena ukhethile, ukhethiweyo, nina niluhlanga olukhethiweyo. Uma ukhethiweyo ngisho noma bengeza bezinkulungwane, but uzodabula phakathi kwabo, because you are the chosen one. Lalela, because Israelite was the chosen. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi befika olwandle olubovu behamba noMoses, because wayekhethiwe uIsrayeli. Uma ukhethiwe mntana sekhaya akhathalekile isimo obhekana naso, ungasabheki isimo, but ake ubheke yena. Abanye bathi uma bekhala bathi kodwa uMoses usikhiphele eGibhithe ukuba sizofela ehlane. Ingathi ngiyamuzwa uMoses athi shut up, today you will see amandla kaNkulunkulu. You have to keep quiet ukuze uNkulunkulu akwazi ukwenza umsebenzi. Ingathi ngiyathandaza namhlanje ukuthi phezu kwazo zonke izinto, you have to keep quiet for him to fight for you. You have just to keep quiet ukuze akwazi ukuthi yena angenelele.
because uma usakwazi ukuthi ukhulume yena ngeke akwazi ukungenelela. But be quiet and be still and see the power of the high God. Elithi iBhayibheli uma sebebhekene nolwandle olubovu nanka amaGibhithe ayeze emva kwawo uthi uMoses eyayilalelani ake kuthule umsindo nibona amandla kaNkulunkulu ake kuthule lokuqokozela nibona amandla kaNkulunkulu. Elithi iBhayibheli uMoses wayesekhuluma noNkulunkulu athi uNkulunkulu Moses ngikunikeze ini esandleni sakho. Athi uMoses kuNkulunkulu wena unginikezela induku athi you can use whatever I gave it to you. Hayi ngathi ngakhuluma namhlanje because God chose you. There is something that has been given to you. Elithi iBhayibheli ukunikezile something. Uma ufesana nolwandle lubovu you have to face it. Uma ubhekane nezitha zakho you have to face it. Elithi iBhayibheli ngaleso sikhathi uMoses waqonda phakathi kolwandle bamangala abantwana bakaIsrayeli kusazomangala ifamily yakho ukuthi wena uphunyuke kanjani basazomangala ukuthi wena uphume kanjani. It's because ikulenda uNkulunkulu akunikezele yona ngoba sihamba siphethe into. Wafika uMoses phezu kolwandle wafike walula isandla ulwandle lavuleka amanzi arola ulwandle lavuleka phakathi amanzi arola arolela esayidini. Why amanzi arolela esayidini? It's because Moses, an Israelite, was the chosen one. That's why izinto ziyenzeka uma wena unguhlanga olukhethiweyo. If you are the chosen one izinto zizokwenzeka. Lalela lithi ngalesikhathi ngiyamthanda umuntu okhethiweyo ngiyamthanda umuntu obiziwe. Lithi iBhayibheli uJoshua uthi uNkulunkulu kuMoses uNkulunkulu ukhuluma noJoshua lalela inceke yami uMoses ayisekho because inceke yami bekade isebenzisa induku but I will give you into entsha wena ozoyisebenzisa. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi uNkulunkulu enikezela uJoshua. Lithi iBhayibheli wakhuluma noJoshua Joshua hamba ukhetha amadoda ayishumi nambili bese uhamba uyowela umfulu uwelele ngaphesheya. Athi ngiyamuza uJoshua athi kuyokwenzeka kanjani. Athi uNkulunkulu kuJoshua don't worry lokho kungumsebenzi wami. Kunezinye izinto bazalwane esiyithathe esandleni sikaNkulunkulu sizenze zethu kanti ayikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi uNkulunkulu ukhuluma noJoshua uthi Joshua hamba olanda amadoda ayishumi nambili. Bese ayahlambuluka lamadoda abengcwele phambi kaNkulunkulu. Before you carry the ark of God you have to be holy. Uma ufuna ukuthwala umphongolo kaNkulunkulu be holy. Be holy. Be holy. Uma ufuna ukuhamba noNkulunkulu just wena be holy. Uma ufuna ukubona amandla kaNkulunkulu just wena be holy. In front of God just wena be holy. Yes, I want to move with God but I'm not holy. Blah blah blah, just make me holy. Just make me. There is no one who can make you but the Father in heaven who can make you holy and leave your way and get into his ways. Just live the holy life. You will see him moving with you. You will see him ekwenzela ngaphesheya. Sesiyathandaza lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi uNkulunkulu ukhuluma noJoshua enkosi uJesu kunento ezokwenzeka kunebhomu elizoqhuma. Uthi uNkulunkulu kuJoshua khetha amadoda ayishumi nambili mawabengcwele lamadoda so that azokwazi ukuthwala umphongolo wesivumelwano because umphongolo wesivumelwano awuthwala noma ingabe ubani ngathi ngayisho lento because umphongolo wesivumelwano awuthwala noma ingabe ubani. For you to carry the ark of God you have to be holy. Uthi uNkulunkulu kuJoshua watshele lamadoda ukuthi azingcwelise because kunento engizoyenza angeke ngimane ngiyenze but ngizoyenza kubantu abaholi. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi ezamadoda ayishumi nambili wafike wathi uJoshua lalelani madoda sifuna ukwelela ngaphesheya. Hayi ngathi ngakhuluma namhlanje siyabadinga abantu kuleli bandla
abazosiwalisa ngaphesheya. Siyabadinga abantu abazohamba nathi. Siyabadinga abantu abazosivulela indlela. Siyabadinga abantu abazohamba phambi kwethu thina bese sesilandela ngemuva. Elithi iBhayibheli ngaleso sikhathi uJoshua wabanikeza umphongolo. Wawuthatha lamadoda umphongolo ubeke emahlombe. Kunomhlabeleli wesuthu othini ngizoyixhwalela sona sifapano se gama yedla. You are no longer going to carry the ark of God with your shoulder. Angeke usathwala ngawakho amandla. But yena Nkosi uJesu. Moya ongcwele. Lithi amadoda uthola awubeke emahlombe akhe. Ungangibuza umfula ukuthi washona kangakanani. But there is only one thing engiyaziyo ukuthi mayisethola umphongolo azange abasatheste lamadoda ukuthi umfula ushona kangakanani. Because uma unento kaNkulunkulu awuhambi utaste, because he is the one who will test it for you ukuthi ungakwazi yini ukuyithwala lento. He is the one who will test it for you. Because siyangena singazi ukuthi sizophuma osibone sesiphakathi singazi ukuthi singene kanjani. But bese I'm here with you. Ungasakhathazeki mama. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi amadoda ayishumi. Just imagine into kaNkulunkulu ukuthi namandla kangakanani. Ngaleso sikhathi angena awabuzi kuJoshua ukuthi Joshua kudeep kangakanani lapha. Abasabuzi bathatha umphongolo bawubeka emahlombe. Because they are carrying God himself. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. They are carrying him. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi behlisela inyawo zabo emfuleni. Amanzi athuka. Athi ngubani lona okwaziyo ukuthi angene phakathi kwakhe amanzi uma yebheka. Athi lona musana wokwazi ukhuluma phezu kwesivunguvungu samlalela. We have to obey it for him. Lithi iBhayibheli bangena ngaphakathi. Amanzi ahlela. Bakhubeka amanzi ahlela. Bangena balandelayo. Bangene bahambe emhlabathini osowomileyo. Like Jesus before ayesiphambanweni wayosivulela indlela thina sizohamba phezu kukaKristu Jesu. Because uthi mina yimi indlela yimi iqiniso akekho yakubaba ngaphandle kwami. So which means walala phansi. Uma yelele phansi thina sesifike sinyathela phezu kwakhe. Into yethu seyilula. Lalela ngizothi namhlanje you are the chosen. If you are the chosen izinto zakho zophuma sezilula. Ungasathuki mntana sekhaya. Ungasathuki kunezinye izinto ebeyikade zikuthusa. But because you are the chosen. Atanazi yini ukuthi izwe langizonda. Uma linizonda nani ningakhathazeki. Hey abanye kuze kukhuphuke wonke amagauge. Kukhuphuka wonke amagauge ashaya ured. Hey ekhaya abasangikhulumisi. Hey emsebenzini abasangikhulumisi. Hey man mina ngajabula ngiwo. Uma bengishaya ngomhlanje nibizana ivoice what? Yeah? Ivoice note lokho ukuthi umuntu akublutique. Nithi uyakublutika. Angizwa? Umuntu uma ekublutika wena ukhathazwa yini? Blutikeka man. Blutikeka, angithi uyakublutika. Blutikeka bese uphuma kuye. Uma yekushaya ngomhlane. Jabula ukuthi vese ungishaya ngomhlane.
Uma ufika kuyena, hello Maki, angishaye ngomhlane nakusasa, hello Maki, angishaye ngomhlane nakusasa, hello Maki, angishaye ngomhlane. Ngimshaya ngomhlane nami. Nami ngimshaya ngomhlane. Ngalesikhathi yena sejabule, hello mkhakha, hello. Ha. Ufuna ngijabule ngoba nasekujabule wena. Ha. Awume kancane. Mamnomsa. Mawungipluthika nami ngizokupluthika. Mawungishaya ngomhlane nami ngizokushaya. Bathi hawu umzalwane wonke kanti uyangitaste. Uyangitaste kanti. Uyangitaste. Mamlindela kanti uyangitaste. Ake uyizwe lento ongizwisa yona. Bathi ungabuyiseli iso ngeze. Because I'm the chosen one. So which means kumele ngithathe ngivume. Umakhelwane azochitha njena indle lapha phambi komnyama bese ngithi glory because ingumzalwane. Mfundisi umsibe. Afike ephuma endlini ekseni. Ephethe number 1. Afika uthi bhu emnyango wami. Bese ngithi glory to Jesus. Ayihambi kanjalo. Asukume ensimeni kainyawo. Sizothandaza egameni lika Jesu. Sizothandaza ukuthi inkosi sisize. Sisize inkosi. Kunomhlabelelo enguthandayo. Othi ngisize inkosi. Ngingasuka endaweni yami yokulinda. Nalapha imimoya ivunguza ngamandla. But inkosi iqina ukukholwa kwamathi uJesu mayebuya. Uthi ngabe ngiyokuthola yini ukukholwa kusesekhona emhlabeni. Because isikhathi esiphila kusona siphikisana nokukholwa kakhulu. Ngithe uma ngikhuluma eRathanda ngithi mina kunabantu abahambe phambili bafike bamosha umhlabathi. Umhlabathi bewukade uvundile. Umhlabathi bewukade ukwazi ukuthela izithelo. But manje umhlabathi sewumoshakele. If you can go and read in the book of Revelation chapter 14 verse 14 to 16. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo. Wayehlezi phezu kwefu ekhanda lakhe enomqhele. Lithi esandleni sakhe wayephethe isikela. Isikela siyazi ukuthi into esetshenziswa uma kuvunwa. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi leso kwase sekuqhamuka enye yengilosi yayisiphuma ukuthi manje sekuyisikhathi sokuthi kuvunwe. Sekuyisikhathi sokuthi ibandla lithathwe. Sekuyisikhathi sokuthi kuvunwe. Ngithi mina onkosi uJesu angakabi ready ukuthi sekungafika irapture. Angakabi ready angazi. Are you ready wena? Are you ready? Mina bazalwane ngumgaga angakabi ready. Because kunezinto ekusamele ngilungise. Kusamele kube khona lapha engilungisa khona. Kumele ukuthi bekhona lapha engifika khona. Before nami ngizosho ukuthi inkosi sewungabuya izolanda ibandla lakho. But manje angakabi ready. Ngifuna ukuthi ngizicole ngize ngizicolisise. Isibani samafutha ami sihlale si ready. Isibani amafutha amahlale khona. Ngingafani njengalaza ntombi leziyana ukuthi makufika isikhathi kanti amafutha amayashoda. Ngifuna ukuthi makufika isikhathi amafutha amabegcwele. Ngisagcwalisa amafutha bazalwane senza kanjena nje is because isigcwalisa amafutha. Siza ngama Mondays is because isigcwalisa amafutha. Siza ngama Fridays is because isigcwalisa amafutha. But sometimes abazalwane abayi understand lento ukuthi why sinase senkonza kangaka is because isizenza sibe ready. We are purifying ourselves. Phakamisa izandla zakho. Egameni lika Jesu ngicela mfundisi umsibuze ngaphambili.
Sizothandaza ngegama likaJesu. Sisaphakamisa izandla zethu kanjalo. Sizokhuleka nje sonke egameni lika Jesu Kristu. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Heavenly Father. Manda rabosia yebaba sunda rabayenda. Yebaba koshaya yebaba santa rabayenda. Thank you Jesus. We thank you Father. Siyakubonga uNkulunkulu wethu. Siyakubonga uNkulunkulu wethu namandla wonke. Sikubonga baba ngezwi lakho lanamhlanje. Naba abantwana bakho Nkosi. Nanti ibandla lakho Nkosi. Nkulunkulu wethu namandla onke. Nkulunkulu wethu othembekile. Baba bafikile Nkosi ngezidingo ezahlukahlukene. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu oyingcwele. Elithe baba izwi lanamhlanje. Ningakhathazeki ngokuhlushwa kwenu. Ngoba mina ngahlushwa nazi mangabe ngihlushwa. Ukuthi ngahlushwa phambi kwenu. Wathi nihlushwa njengoba nakhethwa. Oh moya oyingcwele. Moya kaBaba. Moya weqiniso. Ake uhlalise enhlizweni zethu lokhu. Baba kugxile nasengqondweni zethu. Ukuthi indlela esihamba namhlanje seyahanjwa phambili. Ukuthi inkinga sibhekana nazo namhlanje sezabhekana nazo phambili. Baba wethu onamandla wonke. Baba inkinga sibhekana nazo uJesu sekadlula kuzo phambi kwethu. Baba wethu oyingcwele. Ngikhulekela loya mama namhlanje ake sikhulekeni sonke. Ngikhulekela loya baba egameni lika Jesu. Ngikhulekela loya mntomusha egameni leNkosi. Bonakala baba ezidingweni zabo. Bonakala baba ezinkingeni zabo. Bonakala baba uhlelembisa amagebhugebhu. Bonakala baba uvula iminyango evalekile. Bonakala baba wenza okungenzeki kubantu. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Sithemba wena Nkosi. Sithemba wena Jesu. Sithemba wena mafunga ngajiki. Sithemba wena ngangamsheshe ezulwini. Sithemba wena ngangalala. Sithemba wena uNkulunkulu othembekile. Sithemba wena mafuma thembisa feze. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Sithemba ukuthi baba ukungena kwethu kule ndawo angeke siphume sifana. Ngeke siphume sifana. Ngeke siphume sifana. Ngeke siphume sifana. Egameni lika Jesu Kristu. Angeke siphume sifana. In the mighty name of Jesus. Gobo lanamhlanje. Gobo layizolo. Angeke siphume sifana namhlanje. In the mighty name of Jesus. Bless every soul that is in this place, Heavenly Father. Bless each and everyone that is in this place, Heavenly Father. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Banikeze Nkosi njengokucela kwabo. Babusise baba njengokucela kwabo. Nanjengokufanelekile kwabo. In the mighty name of Jesus, we glorify your name. We give you honor and the glory in Jesus' mighty name. Amen. Shayela uNkulunkulu izandla egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu ke bagcwele egameni lika Jesu. Khona engikhohliwe ukhona oqalayo ukufika nje kule ndawo ngicela uthi nje isandla sakho. Uma ukuthi ukhona oqalayo ukufika kule ndawo. Akekho sishayeleni izandla egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Ngicela before sizovala sidlule kule nkonzo egameni lika Jesu. Ngicela sidluleni kule nkonzo yomnikelo wozani bosisi. Ascolta. Spinky.
Ngicela sidlule nje kule nkonzo. Bese sesiyahlukana siye emakhaya. Egameni likaJesu. Oh, angiboni ngine slow charge.